Ngizosanda ukubingelela kakhulu igama lami uSiyabonga Ndlozi. Ngikhulele khona ePinetown endaweni yaseDassenhoek. Ngizokhuluma kakhulu in terms of development. Development it's whereby you get to develop as umfana omncane, growing from a boy to a man in terms of ukudlala kwebhola. Baluleke kakhulu. Ngathini ngaqala kanjani? Development is very important. Ukusuka komfana ayodlala ibhola kumlimitha kuyinto eziningi in terms of ama drugs, ukuphuma emgaqweni, ukuyimaintain as umuntu as umfana ofuna ukuthi naye ngelinye ilanga ayibone phezulu. Baluleke kakhulu. Ukudlala kwisicelo sport skills mina kungisize kakhulu ngoba after ngiphumile ku-team yami engangidlala kuyona before sport skills ngangihlala ekhaya and benginokuba namatotho ukuthi ayish nami ngeke ngelinye ilanga ngikwazi ukuthi ngipursue idream yami, ngeke ngikwazi ukuthi ngiqhubekele phambili nefiso zami. So ukudlala kuyi-development, kuba kuyi-development yesicelo sport skills kungisiza kakhulu ngoba kungikhipha emgaqweni, kwangikhipha kwidakamizwa, kwangikhipha kumantombazana, kwangiqoqa, kwangisa phambili, kwangenza umuntu enguyena namhlanje. So bahlezi besho ukuthi ungabe umkhohle umuntu oza nethoshi empilweni yakho ebumnyameni. So isicelo sport skills singisize kakhulu ngoba ngilo umuntu engiyena namhlanje ngenxa yesicelo sport skills. As most of ama players amancane, sometimes kwabanye it's difficult ukuthi babe nethemba lokuthi nathi ngelinye ilanga siyofika lapha, but kusebenza kanzima, ukuyimisela, ukulalela ama instructions, most of all ukurespecta ne setup okuyona. Balulekile ukuhlonipha coach ukuthi uthini ucoach kuwena. That's the most important thing. So amagama engabashiya nabo ukuthi wonke umuntu unaso isikhathi sakhe abekelwe sona. So kuleso sikhathi sakho obekelwe sona, what is important ukuthi wena wenzani kuleso sikhathi. Idiscipline yakho, ukuqhubekela phambili, ukuyikhandla, ukusebenza kanzima ngaso sonke isikhathi, ukuyimisela kuyo yonke into oyenzayo. Lokho ngakuthatha ukubeka endaweni enkulu kakhulu. Abanye bathi uNkulunkulu uyohleze ngakuwena, ohleze iphendule umthandazo, usithanda sonke. I was in a stage whereby ngihlala ekhaya 2 months. Nothing ebenzeka after i-loan spell yami. So ngihlale 2 months ekhaya. Sometimes ngisho ukuthi mengivuka nami ithemba linakho ukungiphelela manje. Ngiyaqala ngiyabona ukuthi no, izinto ziyahamba, amathi mavulile yonke into bayajima abantu, mina ngihlele ekhaya. So Pirates hambile eSpain, angiyanga eSpain. They said bazongifonela uma bebuya eSpain. So after bebuya eSpain ila bengifonele khona bangibiza kwathiwa ngize ngizojima neteam. Obviously Pirates is one of the biggest teams in Africa. You have to ukuthi nawe usazi isitori sakho uma ngabuya khona. Uyimisele, dedication and hard work ngaso sonke isikhathi. Because awazi ukuthi uba ubhekile, uba ubuka ngaso sonke isikhathi. So ukuya kwami khona ngijime almost like 4 months nabo. Ngena number, ngena lutho, ngena shelf. But ukuyimisela, ngimiselile ngayimisela ngaqhubekela phambili. Ngayimisela ngaso sonke isikhathi. Bangisayina. Bebe ngisayina. Okay, ngiyaqhubeka ngiyajima ngaso sonke isikhathi ngiyimisela yonke into. No, basho coach, the management yasho no. You must keep on working hard, keep on improving, keep on gelling, keep on trying to ukuba umuntu ongcono each and every day. So
bangifonela bathi we're going to travel with the team to Egypt. I was so ecstatic, not even happy. Bengijabule kakhulu. Inhliziyo yami yo bengijabule kakhulu. So experience yami yokuthi for the first time ngiphuma ezweni. Ngiphuma ngiye Egypt. It's one of the best experience engiye ngahlangana nayo empilweni yami. So yeah, siyafika khona, siyajima. Match minus 1. Siyajima, siyaprepare. Ngakusasa siyadlala. Yo. Eish. Ayibe experience ngeke ngikhohle noma kuthiwani. So bese kuyodlala. Yo, my fans. Ali. First thing first, mangabe niwenza pitch walkabout. Yeah, eish, my fans. Ali. You get to see ukuthi in some other provinces, in some other countries, yo ezinye izinto zinzima. So the atmosphere ebekhona lapha, yo, it was amazing. Yaqala igame, sadlala, and then kwathiwa ngisume ngiyomapha. Yo, ngiyasukuma ngiyomapha Egypt against Ali. Yo, uNkulunkulu mkhulu, ya ngiyahamba ngiyomapha ngiyabuya ucoach wangibiza. Wangihlalisa phansi wathi no. This is your time now. Isikhathi sakho sesifikile. You must train how you play. Wathi no ngingasabi ngingenzi lutho ezoba difficult. Ngenze into engiyazi. So that's why ngangena egroundini. Yeah, the experience, yo, as much as it was a tough one, but a memorable one. Not ngeke ngikwazi ukuthi ngikhohle nami. Tough one, but a memorable one. Coach into angitshela yona le. Thanda ukuqala ngibonge kubo bonke coach abake bafaka isandla ekuthenini ngibe la ngikhona manje. Ukuba nomuntu coach at the same time if ubaba kuwena. Baleke kakhulu kumdlalo webhola, because sometimes unokuba nezimo whereby kumele ukhulume nobaba, kumele ukhulume nocoach. So abantu abangicoachile bebenesandla esiqinile kakhulu in terms of abafune amantombazana, abafune etshwala, abafune idakamizwa, bafuna lento abayifunayo ngesikhathi abasifunayo. So kuzo zonke izinto engi-achievile ngicabanga ukuthi they played a huge role la ngikhona njengamanje, because isandla bebenginika sona besilikhuni kakhulu okudalela ekuthenini nami ngikwazi ukuthi ngihlezi ngisendleleni eqondile ngaso sonke isikhathi. So abanye bebeba obaba bebeba coach, father figure coach, bebe nakho ukuthi mangabe siphumile endleleni sabafana, siphumile endleleni useyokushaya, uyashaya wenzela ukuthini akushaye ngoba mhlawumbe ekuzona, ukushaya ngoba ekuthanda, ukufaka endleleni okuyiyona ukuthi uqhubekele phambili nawe yenza umuntu ukwazi ukuthi ufike la ufisa khona ukuthi ufike khona. To talk about Sicelo Zuma ungisize kakhulu in terms of ngibe umuntu ongcono in life, because bengayifuna into ephethayo ngaso sonke isikhathi ukufuna ejimini, mawungekho ejimini uyokufonela wenzani encwadini ukufuna ejimini incwadi ijim phela okunye bengazwani nakho. So uba nabo coach aba-good abantu aba-good in person nomuntu o-good in coach baluleke kakhulu ngoba bakhipha into eziningi and bahlezi bakufisela okuhle ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga. Ngokugcina-ke ngiyakujuma-ke ngalokho. Any aspirations mhlasimbe ifiso zokuba ucoach nawe ngokwakho kwi-development noma it's too soon? Hayi kusaseduze kakhulu. Kusaseduze kakhulu. Kodwa yeah, ngingathanda ukuthi as time goes ngikhula nami
ngikwazi ukuthi ngisize abantu abafisayo ukuthi nabo bayithole kule level, because I love giving back to community. Ngiyathanda ukusiza ukufaka isandla lapho engasifaka khona, because isandla esiphayo sibusisiwe ngesandla samukelayo. Khuluma uthinta indawo ebaluleke kakhulu. Abafana abancane like isikhathi esiningi bona babuye babone ngathi sibavalela ngaphandle kuma tournament akanjalo, because isikhathi esiningi kuba nama tournament open under 17, under 21, under 23. So it's very important ukuthi kube nama tournament eingane ba under 10, aba under 5, kuze nabo bezizwe beyiphathe ukuthi nathi singakwazi ukuyenza, nathi singakwazi ukuthi siqhubekele phambili ngaso sonke isikhathi. And I can tell you one thing, engakumangaza ngabafana abancane laba abancane, there can be possibilities ukuthi kufika ama scouts at his age, bakhona ukuthi babone potential, bakhona ukuthi bamsayile at his age, bakwazi ukuthi bamthathe bamgrume bona, bakwazi bamthathe bamgrume bona bamise phesheya awuthola ama greener pastures kwezinye indawo. So it's very important ukuthi kube nawo ama tournament eingane kanjalo. Super Cup enye yawo okuyenza ukuthi abafana bayibone nabo belungelekile bekuyi setup right ngaso sonke isikhathi. So it's very important ukuthi kube nazo izinto kanjalo, ama tournament kanjalo for abafana abancane. Niyamazi? Yes. I want you guys to follow this sport on his socials. There are so many things that you're going to learn of him. About Ezog inspires and coolies. He was once here, as I told you guys, like you guys, but now so it's very important that you understand Jenny Yako must be inspired by the fact that he made it. Now as again. So master to tender as I have few words, I shoot an article, and then messing and balegis and over. We are born your funeral on it. We are born at your funeral. Eh? Who's the team and cool of Vandalilan? Vandalilan? Ungangawa samgay naman. Umsab ne? Ngamaga ne? Okay, my boy, take it over. Ngibona bafethu. Ngithanda ukubonga kakhulu Sicelo Sports Skills ukuthi sikwazi ukuthi singimeme nami namhlanje. Nami ngiye ngaqoka kanje. Ngaba kule setup le bafethu. So it's important ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngibuye ngizothola ulwazi kubantu abanjengani abathanda ibhola abadlala ibhola. Engizokusho ukugodwa. Ningi ngifuna ukusho, kodwa ukugodwa ngifuna ukusho kubalekile. Respect. Balekile ukuthi uhloniphe omunye umuntu oseceleni kwakho. As much as uhloniphe umzali ekhaya, umhloniphe umuntu oseceleni kwakho. Because uyena okuphasela ibhola ngithi. Uyena okusiza uma ngabe kukhona izinto abafuna ukuzenza. So thanda ukubonga ngakho konke Sicelo Sports Skills esingenzele kona mina as a person. Because sabantu before siba ama players sabantu. So ukuze sibe la sikhona kumele sibe ama good human beings. Ziningi izinto engabe siyazenza kodwa sidecide ukuthi sibe khona la ground. And kubalekile ukuthi nibe kule setup enikuyona. Nibe nabantu abanisupportayo, abanikelayo, abanithandayo njengoba sila kule setup lesikho. So ukusebenza kanzima lalela ukuze nami ngimncane but sacrifice ile in life ukuthi ngikwazi ukuthi ngifike la ngikhona njenganamhlanje. Nami ngiye ngaba ngangawo bafaka amapoto nami ngingangawo, but wena as a person, as umuntu, as umdlali webhola omngaka uyitshelana ekhanda ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi ngisebancane, ngisasebancane kakhulu, kodwa uma ngabuye ekhaya uyibuke esibukweni usho ukuthi mina ngelinye ilanga ngiyodlala la yakudlala khona lofana.
ngiyodla mina ngiyazi iMosteni ngithanda Mfukeng uKotha ubani omuntu omdu bancane umfundo bangakanani bancane but kusize ukuthi bayikhiphe emgaqweni one basithethisa ngoba besithanda befuna ukuthi ngelinye lamalanga sifike la abadlali khona abaphezulu bedlala khona bancane nabo labafana baningi and most yamanje dlala abafana abancane professional level most yama tournament ama league kuba abantu abadala but nani nawo ama tournament so ningalilahli ithemba sase bancane kakhulu and this is a stage whereby you become the best player in the whole world because that is where development ingena khona bheka abo Yamal bakudlalela kwa Barcelona kuba ngawo bancane kanje lalela uvula umqondo mangabe usejimini wenza zonke izinto eziright coach akutshela zona